Wo bashana ayikushubile wo bashana kumanzi phansi wo bashana njengoba inkwali yenkosi wo bashana ekuselaphana ku-national wo bashana ayizange khona ukuzodlala wo bashana ayisinekisa imahleza wo bashana shube siyishebo wo bashana ifundulula into ey'ndala kade zafihlwa wo bashana ipequlula okhaphethi ifundulula wo bashana iphakamisa omatrasi kuqhasha amamiliyoni wo bashana izigudluze ngishaya nephepha wo bashana ithi gudluzani leliya phepha leliyana ngenzeka kuba khona into efihliwe ngaphansi kwalela phepha wo bashana bathi ngesilungu wo bashana leave no stone unturned wo bashana. Oh bashana uLogan lo ngezansi ubashana ufowakavenda ustation commander waseNorwood eGoli ubashana Thema ipaqulula inkwali yenkosi ubashana ibheka amacala amadala wathola ukuthi hayi khona mabelilandela icala lo uLogan ubashana kwaboshwa ugwayi ubashana obalelwa ko165,000 ubashana Theme esuka yena wahlanganisa itule esethola ibhaya wobashana bayoshaqa lo gwayi kwathiwa uyiswe lebho wobashana Thema kulandela wathola ukuthi hayi akho lebho la lo ekhanda isikeleni kwatholakala nofakazi bokuthi lo wawudayisa ugwayi wobashana Ayizakhala khona lezi zakazidlodlo zashaya umthangala wobashana zophiwo oluphezulu Thathi bye wobashana uLogan Qhoma uthi ufithi wobashana kwabanda ipayipi ekhanda kwathiwa yeyi wena madolo kanyoka uzama ukwenzani sokusaphaza ubucopho asizile ukuzodlala la siyasebenza khalela kanjalo amasongo asikhonyela wobashana hayi wobashana kuzosole wobashana istate masifuna ukumbopha wobashana umkhwanazi akekho umuntu wakwa nje inkosi malanga le wobashana ibhethelwe wobashana ayithathe no bribe ivele ishubise kube manzi phansi ayi wobashana akukho kubambisana emzansi wobashana isazosholonto wobashana lo go player two guys